Izinkulungwane zabantu abahola impesheni zibuye zilambatha ezikhungweni zesasa ngenxa yobuhiqi bemishini ekhipha imali. Lokhu kuthinte nalabo abahola imali eposini. Esiphingo, eMlazi, eThekwini kanye naseMthatha e-Eastern Cape bekunojenga lwemigqa abantu bezothola imali yabo yesibonelelo sikahulumeni bengalandeli ngisho nemigomo yokuqhelelana. Bekuyisiphithiphithi sodwa lapha abantu beshayisana ngeyifuba kungekho ukuqhelelana ngemitha. Akuhambanga kahle ngosuku einsukwini zokuqala ebebekele ukutholakala kwezibonelelo zogogo nabakhubazekile. Bahlukumezeke kakhulu laba bavuke ngovivi, abanye baze banethwa. Aniboni banizohola kanti bengiyathemba uzohola bese ngiyocoshela abantwana ukudla kolutho endlini so la singadlanga namhlanje if aniholanga. Sivuke ekseni amakhu akahlukaniswanga abaya ebhenki abayaphi sidudulwa zingane. Ingane izona edlaha phambili kaba sizowa phansi thina siwogogo. Nasesiphingo bekukhalwa isifanayo. Kwezinye indawo kukhona nalabo bazoholela izingane. Usasa kayifakanga imali. Yilokho nje baningi futhi abaphala imali abayitholanga. Ngendlela okuyisiminyaminya ngayo esiphingo nje into ekuthiwa i-social distance into engasebenzi ngendlela isiphingo esincane ngabantu baningi abaholayo lana silambile kubaba mathe. Isikhungo sikahulumeni seyibonelelo sithe iphutha libe kusona okuholela ekutheni ingxenye abahola impesheni kwabangu 800,000 kulesifundazwe bangakwazi ukuhola izibonelelo zabo. Laba sebehambile vele babuyele emakhaya. Siyacela ukuthi ke babuyele kusasa, siyacela ukuthi ke babekezele ngalesi sikhathi ngoba siyesanenkinga kodwa senza konke okusemandleni ethu ukuthi siyalungisa lokho. Ezinye izibonelelo ezifana nelezi zezingane zizoqala ukutholakala ngolwesithathu. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Inhlaninge yabantu bagaleleke kule dolophu bezothatha imali zabo zesibonelelo. Imigca isathe gqolo kubabetha nangakumbi abo bampilo zinkenenkene. Siyoyika mntana ke kuyanyanzeleka ukuba ndicinga ukuphuma ndibheke enantsi ke xa ngolusuku ndilifumana ndisose ndiphume ndiye e-pharmacy. Awukwazi ukuthumela umntwana? Ndiyakwazi umthumela umntwana xa ndingazugqitha kugqirha. Ndizopeya umthetho wami into endandilahlekelwe likhadi ndandiyiphethe ke-ID lahlekelwe likhadi ndake ndikwanzima uba mandizabe nxaba kukho le nto ukuza apha edolophini. Fike phaa ku-5 ndafika ke ilayini sele seyinkulu nje. Ethubeni umasipala ufike nezitulo ngethemba uzoqhubeka esenjenje. Bathi baxelela ukuba hayi imali lena yongeziweyo kuthe iphuma ngosuku lokuqala ukuba nezi ngosuku lokuqala ngeke niphinde niyifumane. Yiyo ke lento nisibonayo siphithizela ngoba beze ngobuninzi apha edolophini. Yiyo lento simane sibakhumbuza ukuba le corona ayifuni bantu abasondelana nayo. Oluqalathelwano kwidolophu yaseMthatha akusiyonto yayizolo. Umasipala uzivezile injongo zokuthetha neqoqo lezokhuselo ukuqwalasela lo msina ndozele.